usiyashaka kuyizito oduma media sikulethela izishisa bhe naka amaciko ehlangene eCubaneta amaciko uKhasanto iDonda ayihlangene ziboneleke amaciko akho athandayo kuze kube sigcine namanye amaningi Sanibonani. Niyaphila kodwa? Hawu yazi waphila mina. Kwavele waphila mina ebusuku. IDonda leli bafethu usikhalo samalungelo ungawaculi la eMelmont. Ngizinze khona la ishow ngokwetoho kodwa ke bafethu umculo weDonda uyatholakala yonke indawo. iDonda ilandela iminyama ku Facebook. iDonda ilandela iminyama ku YouTube. iDonda ilandela iminyama ku TikTok. Yonke indawo bonke nje iDonda ilandela iminyama ilona leli. Sibonga kakhulu asibanga kumfethu uBhuti uMdumela owenze lo mcimbi kade edlala kamnandi la edlala bukhoma wafethu elikhombisa umculo ukuthi wenziwa kanjani. Uyadlala kumculo edlala bukhoma. Okay, njengoba ngidlala ingoma yokugcina, ingoma yokugcina ithini? Phela le ngoma ababiza ngokuthi umona. Umona bafethu ingoma le uma ngithi uyayuye noma uyayibone amakholo bezokuthi izizayoni. Ngicela ukuthi mayisiye phela le ngoma. Bese sigwaba sonke bafethu. Bese sihamba. DJ 1 ungamsalezi futhi.